kodwa mase siye esithwalweni khehla ayikhohlwa kodwa noma ungasiconverta noma ungenze njalo isithwalo uma ususithwele nje sinama terms and conditions isithwalo uma ususithwele nje siyabulala ekhaya lesa abathi asibulali ngeke siphilise usho ukuthi bona banendlela yabo yokusiconvert kodwa namanje ngisacela phela abakithi ake nibanike abantu bethwale babe nemali abantu abanganingi imali bese kutholakala ukuthi abantu abasasitholi leso sithwalo. Ake ngibingelele mbuke lapha ekhaya igama ngumzothule ngwakashembe isibongo mafofuke njengeta ngabani isambane sabumkosi angalala maqedo lala bafaza nokwathi isikhudla khudla othi mawuvimba ngala uthi kusungali ngumkhovu oyiphayo ngumadakeni oyishasa nketela ngiyabingelela le inethezeka TV siyabingelela sithi uphila kanjani sino mkhulu la umavovo 9 mavovo 9 siphinde sabuya khehla la eGoli ngoba sifike eqathatha sibuyiswa nabantu sibuyisa nama comment mabethi mo videos kukhona into shuthe abayincelayo kuwena akubingelele eqala mase siyaqhubeka nohlelo. Siyabingelela enyakeni omusha unethezeka TV nakubalandeli bakanethezeka TV umavovo 9 lo umagolide siyabonga kakhulu. Mavovo 9 namba abantu bekhuluma la bethi hlale sibuye sikulando kukhona abakufundayo kuwena nokuthi ke abanye abantu balokho bencome njalo uthola ukuthi baqhamuke eindaweni ezahlukahlukene siyabona zonke izinkundla zethu zokuxhumana nala esisuke sikhuluma nawe khona ekutheni ukuthi bonke abantu bathi bayakholelwa eqinisweni oke ulikhulume ezethi omunye umuntu ethi lento ihlupha mina ngiyafisa ukusondela kuwena ake ngibuze la ekutheni ukuthi Mavovo kukho konke lokhu esikhuluma ngakho noma sesike sakhuluma nalezi incomo oyitholwayo wena wenza ngani nokuthi yini ewumehluko kuwena uma kuya ngokuthi ukhuluma ngawe uqobo. Mina mfoka Mhlanzi into engenza ngayo mina nginomdonso. Umdonso ke okuyiwona wona owungqo. Yebo. Iqiniso. Ngoba ungana umdonso wokubiza abantu mhlawumbe ubabize ngezilwane ezithize beze bagcwale kuwe kube ukuthi iqiniso awunalo ubadonsela abantu nje ukuthi wena ube nemali kodwa abantu bese kutholakala ukuthi lokho abazokudinga kuwe abakutholi manje ingakho ngiyaye ngithi mina nginomdonso umdonso ke mina enginawo nje owendalo weqiniso iwona mdonso nanokuthi ke okunye into engekho la ekhaya ayikho so kunomuntu othola ukuthi uyafona ethi hey Mavovo bengicela ungithwalise ngiyasho kumuntu mina ukuthi cha mina ngikwazi ukuthwalisa ngoba angifuni ukuthi ngithi kumuntu akeze ngizomthwalisa kanti nami futhi mhlambe ngisadinga ukuthwaliswa uyayibona leyo nto makube ngiyakuthanda ukuthwalisa so iyo into engiyaye ngizama ukuthi ngiyenze ebantwini ngoba eqinisweni phela bafowethu unganawo umuthi kodwa umuthi osukunawo kumele uhambisane neqiniso ngoba umuthi uwodwa awusebenzi ma ungenalo iqiniso ngoba into umuthi eqinisweni kusuke kuyiliqiniso bese ihlahla ke wena osuke uyigaya noma iwasho osuke uyididiyela sibese ziba ibonus ilokho mina engiyaye ngikholelwe kukho ngoba nginganayo into yokubadonsa abantu ukuthi bagcwale kwaMavovo 9 kodwa manje bese kutholakala ukuthi mase begcwele kwaMavovo 9 anginakho mina lokhu kokubenzela lokubona okusuke kubasuse emakhaya ilokho mina engiyaye ngikholelwe kukho cha okunye ke bafowethu sekungabe nje ngifuna ukuthi ningethembe ngamanga yebo Mavovo ukhuluma ngesidonso isidonso sakho ukuthi okwenzayo wenza iqiniso nokukhulumayo kumuntu njengoba sikhuluma nje nababukele emakhaya okukhulumayo wena ukhuluma into eyiqiniso umuntu engahamba futhi nabanye sebeyihluphe kakhulu ngalo noma ungalibuza aphi kodwa lelo qiniso lisuke limile nokuthi ke ngifuna ukuhlukanisa la ekutheni ukuthi
umehluko phakathi kwalesidonso seqiniso othi wena yiqiniso omekulona okuyisidonso sakho nomehluko phakathi kwalesi sidonso salo othi udonsa abantu bezekhaya kanti ubadonsela ukuthi yena efake imali ephaketheni. Angithi nje khehla ngakwakhela mina ibaso Yeah. lala ekhaya okumele ushise bese ukhuluma nezidalwa zakho ucela okuhle okumhlophe bese futhi ulichazela leli baso ukuthi mina engikudingayo inhlanhla ngidinga ukuphila ngidinga imali ebhizinisini engilenzayo angidingi izitha ihambele kude nami zingasondeli uyabona ilelo basike esilenzayo la ekhaya lokuthi liphakamise ibhizinisi osuke uyenza angithi uyezwisisa bese kuba nomehluko ke ma umelaphi wendabuko uzolithatha leli basi ulishise ulisebenzise ucela ukuthi beza abantu bangene bese ke umehluko ke lesikhathi abantu beza bengena bese kutholakala bangena kumuntu oqhelelene neqiniso iqiniso likude naye angithi uyabona kunomehluko umdonso ozothi mawudonsa ebhizinisini ukuthi uthengisa inyama yenhloko abeza abantu bezosika inyama yenhloko abosayo bose badle yakubona lokho ukuthi kunomehluko ngoba lo othengisa inyama yenhloko nalo ofry isibindi nalo mhlawumbe owenza ichicken dust uneqiniso ngoba lokhu akazokuphekela abantu ukuthi bakudle uzokwenza ngeqiniso ukuthi abaphekele kamnandi amarinate kamnandi inyama afake izipayisi ezimnandi badla abantu baze bancinde iminwe bethi eyu kwamnandi ukudla kwakwanhlanzi ulenzile ke lo iqiniso angithi uyayizwisisa leyo nto kodwa manje la kumuntu owumelaphi eselisebenzisile lelo basi lelo kuzobe ke manje sekucontrolwa ukuthi yena unayo lento okumele yenze ukuthi abantu kushintsha impilo yabo. Uyabona Mavovo ukhuluma into umuntu abangayilindele namhlanje yeqiniso. Siyabona abantu abake bafika esandleni sakho noma besibhalela basuke besho kakhulukazi incomo. Kodwa umuntu oshuthi osuke eqhelelene neqiniso ilo esimbona ngokuthi ephambane neqiniso sokulikhuluma mhlambe sesibona kuma comment. Hayi khehla ngithi ekuqaleni ngeke ngasho ngathi mina ngiyaye ngingamnaki mina umuntu ohlulwa impukane. Cha, ngiyaye ngingamnaki umuntu ohlulwa impukane ngoba impukane imake sure ukuthi ifele etiyeni lakho. Ezintweni ezimnandi. Uyabona? Manje akufani ke nomuntu ngoba labo bantu esikhathini esiningi abantu abafela emasimbeni. La impukane engafeli khona. So labo bantu angibanaki futhi angibi nankinga nabo. Ngoba abanye vele eqinisweni basuke bethunyiwe abantu abathize ngoba phela khehla okunye kumele singakufihli ukuthi kukhona abantu abawasha imali ngobunyanga. Oh Uthola ukuthi kunemali thizeni abasuke beyiphethe bese beyigeza ngokuthi bethi bayizinyanga anti uyayizwisisa leyo nto asibabalike labo bantu labo ngoba abekho ebunyangeni uyabona mina khehla cishe sekunezinyanga ezila ko6 zangapha ko Cape Town ezingifonelayo angizazi lezi zinyanga zithi mfoka Mavovo qhubeka uye phambili amandla endoda awafiphazwa nathi singodokotela kukhona esicoshayo kuwe uyezwisisa angibazi labantu laba bangapha ko Cape Town bayizinyanga kodwa abazange babe nenzondo yokuthi hey uMavovo abantu base Cape Town bamthanda ukufa kodwa futhi ngiyacela ukuthi inkosi babusisa ngoba abazange babe nenkinga nami belibele bengangazi kodwa bathe nje hey mkhulu kuningi ulwazi esilicosha kuwe ngoba kuyabonisa ukuthi uyinjula noma uyincitha buchopho kulomsebenzi wabantu abadala manje ngize ngathi ke mina uyabona ukube sonke singabelaphi bendabuko singafana nalamadoda nabanye besifazana ababili abangifonele bakhuluma into eyodwa bekuzoba nokuthula ezweni
besingakwazi ukuthi wena mhlambe makunento ekuhlulayo ebantwini mawibuza kimi ukuthi kumele uyenze kanjani noma kumele uyiphakamise kanjani bewungeke uzuhluleke ebantwini nanokuthi futhi okunye okumele sikwazi ngingabelapha abantu kodwa angeke ngibelaphe bonke abantu ngeke futhi bephumelele bonke abantu kwaMkhize kukhona abangeza ukuphumelela kukhona abazophumelela so angingayibeke zifu umuntu okwazi ukwelapha okudlula bonke abantu uMavovo 9 no lokho ku wrong ngoba kukhona engikuphiwe kukhona engingakuphiwanga kodwa nje mina engikushoyo umuthi omkhulu nebaso elikhulu nomdonso omkhulu nesibunge esikhulu liqiniso ebantwini Mavovo uqedile ungethole njengamanje sizobhekana nombuzo omile njengamanje oqhamuka ezinhlakene ezahlukahlukene nasemphakathini lombuzo siyawuzwa kakhulu Mavovo ake sikhulume indaba yokuphumelela awusumenzeleli umuntu iqiniso useyaphumelela manje abantu endaweni noma ezindaweni abahlala kuzona abaphumelelayo vele kuthiwa hayi usibanibani wathatha into ngoba umbone ephumelele kanti ayisekho ni impumelelo yendalo sekukhona izinto ezithathwayo okuyizithwalo yini ukuze umuntu ephumelele na Yabona khehla esigezweni sakwaMavovo abafa bezilile abafa bethakatha abafa benukene abafa bengasalali kunye ekamelweni nabafa benenzondo nenxabano nabafa bona sebethwetshuliwe nabafa sebephuciwe umhlanhla babo yilokhu ke thina ke esifike sikwenze ngesigezo sakwaMavovo ngoba sisuke silungisa isimo esikanjalo ebantwini ngoba uzophuma wena uthi uyothatha isithwalo kanti vele kunomuntu owahamba wathatha lesi sithwala asangamsebenzela asangalunga wafika emhlambe le akayithi yozama khona impilo kwathwetshulwa inhlanhla yakhe vele nawe kuzoba the very same thing njengalomuntu okuwe okwembethe nawe ufika uyothwetshulwa inhlanhla yakho ngoba vele uhamba nalomuntu owathwetshulwa lesimo salomhlanhla noma owayekade ephiwe ukuphila okungcono emhlabeni kodwa wahamba esethikamezisiwe bamthwebula isimo salobumhlanhla bakhe lowo muntu vele mawuzophuma naye uzophuma nomuntu vele osekhathele ebunhlanhleni umhlanhla bakhe obungasamsebenzeli nakuwe futhi kuzofike kube kanjalo ubuye nento vele engeza ukukusebenzela manje ingakho ngiye ngithi mina abantu asibaqalise la ekuqaleni kulesi sigezo lesi ngoba ngisuke ngenzela ukuthi umuntu noma ngabe yena esayidini useyayiphumela ke yena usethi ke cha useyothwala kumuntu okuwukuthi mhlambe uyakwazi ngempela ukuthwalisa afike athwaliseke yebo okusho khona ukuthi umhlanhla kuyenzeka ukuthi abukho kumuntu ngesimo saphambilini osekuukhondolo la ekhaya eyenza ukuthi kuvaleke lobo mhlanhla okuwumuntu mhlawumbe kokhokho noma kokhokho baphambilini abazala bona okhokho ekuthenini ukuthi nabo bathi bayasukuma leyo nto yathwebuleka kubona noma bayaphuca umhlanhla bakhe mase umuzi uyafadalala wena uyafika ukuvuse lokho umuntu ephumelele ngale kokuthwala sifike sikuvuse lokho umuntu aphumelele ngalo kokuthwala ngoba yazi okunye bengizoke ngicele nje ebantwini abaneqiniso asebeze la ekhaya abanye babo noma mhlawumbe umuntu engeza ukuzisho yonke into yakhe eke bephumele obala mhlawumbe nezincomo nje abayincomayo ezenzakala la kwaMavovo ngoba eqinisweni futhi okunye akufuni ukuthi abantu sibadukise uyabona khehla ma ulungise izinto zasegcekeni njengoba ngikuchazela nje ngalesi sigezo ukuthi sisebenza mayelana nani uyabona uyakhona nje ukuthi uphakame uphile ube right uphumelele ulibele ungathwalanga ngoba phela khehla ngiyaye ngithi mina njengami mina ngidinga ukuphila angidingi ukuba rich angifuni ukuswela angidingi ukuba rich ngoba kunomehluko umuntu orich nomuntu ongaswele abantu ababili laba bahlukene abantu esikhathini esiningi abafuna izithwalo abantu abafuna ukuba rich kodwa ke futhi okunye sinqabile sona leso sithwalo bayakhala abantu hayi bayakhala abantu bathi badliwe kuhamba imali isithwala sikho bayakhala abantu endabeni yezithwalo imali ihambile zokugcina abanye bathengise nemoto isithwala sikho bafethu sinqabile kodwa ke abasibona basiphethe Nkosi yami sicela babasiza abantu phela
babathwalise ngendlela okuyiyona baphumelela abantu ngoba phela khehla kunzima ukuthi ngithengise lendlu Yebo. bese ngithi ngiyothwala Yebo. bese egcineni sekumele ngiyohlala emkhukhwini. Uyayibona leyo mpilo ukuthi inzima kanjani. Ngisengangena futhi nakunyawupe, ngisengaphuza usuku nosuku lento engasena control ngoba manje sengizamani ukucima lento Awuyenzile. eyenzakele ngoba phela khehla la futhi okumele uyibuke khona lento. Uma ngizothi mina mawuzothwala kwamavovo ungatsheli ngisho wefamily, angithi kuyabonisa ukuthi ngiyinyoka ngoba phela ngenzela ukuthi uzomtshela wefamily bese ethi lo muntu uthi uthwalisa kanjani. Bese usho wena ukuthi hayi uthi wenza 1 2 3 bese ethi omunye wefamily mhlambe ingqondo yakhe nje egezekile engafani neyami eminyama. Angithi yabo bese ethi hayi khehla ayikho leyo nto oyitshelwa yilowo muntu. Iphuma nje. Yebo. Kuleyo nto. Uyabo? So kuba izinto ezikanjalo khehla. Kodwa mina into engikhalisayo nje iyodwa, asimusani ukudukisa abantu. Yebo. Asimusani ukudukisa abantu ngoba egcineni umuntu nomuntu uyisidalwa sikaNkulunkulu. Kubhlungu umuntu ayikhuthuze emalini thothi mhlambe naku nje abantwana kumele babhadalelwe ezikoleni. Kumele baye emavasiti. Ubaba imali uyithathile wayothwala. Leso sithwalo sawinisa lo othe uyamthwalisa. Yena uswele ngisho ukuthenga utamatisi. Yebo. Ukuthi nje enze igravy. Lento engifuna ukuya kuyona. Mavovo uyayithinta le eyokuthwala. Ukuphumelela kwami nokuphumelela komunye umuntu oseceleni kwami emphakathini sebevele bekhulume ekutheni ukuthi kukhona into esiyilandile. Ngifuna ukuya lapho ngoba uthe umuntu uyisidalwa sikaNkulunkulu. Mase ngiya la futhi ekutheni ukuthi Mavovo uyakhuluma indaba yezithwalo. Siyababona abantu bayakhala abadliwe. Nathi siyinethezeka TV baningi abasibhalelayo usuku nosuku abafuna ukuphumela obala ngokuthi badliwe kanjani. Abayi la abadliwe khona bayokhala khona bafuna ukukhala kuthina kunethezeka TV. Sengifuna ukuyalana ke Mavovo. Wena uthi ugeza inhlanhla ngesigezo sala ekhaya ukhuculula khona umuntu ephakanyelwe izinto zakhe. Sengifuna ukubuza la ekuthenini ukuthi ophumelelayo kuukuthwala noma kuukuthi lo muntu kukhona la ithite khona ukuthi akabatshela ngabomndeni ngenxa yokuthi mhlawumbe sesikholwa endaweni ezahlukahlukene ngoba nakho lokho kwenza ukuthi ngibe nemfihlo emndenini ngisho sengiya kuMavovo ngenxa yokuthi mhlawumbe ekhaya kuthiwa ayithintwa lezo zinto kodwa mina ngiyathola ukuthi kumele ngiyithinte. Kukhona abantu khehla abaphumelelayo bengathwele namanje lokho ngisaqinisekisa. Kukhona abantu abaphiwe ukuqonda ngezinto zegceke. Uyabo? Abazi ukuthi izinto zegceke zihlanjululwa kanjani. Umzimba womuntu uhlanjululwa kanjani ukuze kukwazi ukuthi kuphakame ubunhlanhla bakhe. Asikhulumi ke thina ngabantu abaku competition yezithwalo. Ngoba kwesinye isikhathi mhlambe kungenzeka wena ungibuke ngithwele kanti mina angiyangi ngiyothwala kumuntu ngemithi. Uyezwisisa? Kunento ethize engijoyine kuyo yezinto zakhona ezenza ukuthi ngibe nemali. Kunomehluko lapho khehla ngoba ukube ngempela eqinisweni basasekhona abantu abathwalisa abantu bathwaliseke. Yini bakithi abantu bakhale kangaka ngokuthi baqoliwe? Yila kufika kube nomadida khona ukuthi kusangenzeka kube kunento ethize mina engingene kuyo inhlangano ethize eyenza ukuthi ngibe nemali. Yakamoya noma eyasemkhathini akasilinganise lapho. Ama-spirit maningi khehla esikhathini samanje. Maningi ama-spirit ngeke siwagagule ngegama ngoba kusasa sifuna ukuthi bese kuthiwa uMavovo wathi vele mina ke abantu bayangenyanya. Banginyanyela nje lona iqiniso futhi ile ngiyolifela. So angifuni ukuthi bese ngiyagagula. Ngifuna ukuthi nomuntu noma eza kimi ezongibulala azi nje ukuthi hayi lo muntu ngimbulalela ubusathane nje kodwa ayikho into akakayigagula ngami noma akake wayisho ngami. So nina nizobhayiziswa ukuthi abantu baneyinhlangano ezithize abayijoyinile basacrifice ngeminyaka yabo. Angithi uyezwisisa. Yeah. So leyo nto ke vele ngingasho ukuthi ayinabo ubungozi ngoba ngisacrifice ngeminyaka yami ukuthi okay mhlambe njengoba ngino 51 nje mangithe 35 years
mhlambe ngizofa mhlambe sengina 85 years bese ngithi ayivele ngizobe sengimdala yebo anti yabona lapho uthi angihluphanga umuntu ngijoyinele nje mina ngasacrifice ngeminyaka yami angithi yabo so leyo nto ke ngizothi ayinabo ubungozi angithi uyezwisisa Yeah. kodwa mase siye esithwalweni khehla ayikhohlwa noma ungasiconverta noma ungenze njani isithwalo uma ususithwele nje sinama terms and conditions Yeah. isithwalo uma ususithwele nje siyabulala ekhaya lesa bathi asibulali ngeke siphikise kusho ukuthi bona banendlela yabo yokusiconvert kodwa namanje ngisacela phela bakithi ake nibanike abantu bethwale babe nemali abantu abanganiniki imali bese kutholakala ukuthi abantu abasasitholi futhi leso sithwalo Mavovo basuke beyalelo bani laba bantu laba yakhona ngoba egcineni bakhala bonke abantu abathi bayothwala mase kuba khona abantu abathi bana banenhlanhla yokuzalwa ngoba umuntu uyasho ukuthi mina uyazi mina ngadla mhlawumbe ukhambo lithile ngaya kuMavovo ngadla ukhambo lithile wangimisela lona noma saya emfuleni wangigeza ngalimisa emfuleni lokhamba noma ngathola leso sigeze esithile ngifuna ukuya lapho uthi into zami zaqaqeka lapho kodwa kukhona osathi ngifuna ukuyothwala ngifuna ukuya lapho uMavovo ukuthi lezi zinto akuyihlukanise lokho komhlanhla bangempela ngoba umuntu ngeke kuthiwa akanayo inhlanhla ezelwe cha phela mfoka Shembe abantu basuke belayelwe nayini nina bama TV ngoba nani niba nolimo oluhle ekuthenini mina mangiqamba amanga bese nani futhi nongezela kulamanga mina engiwaqambayo ukuthi ngempela uphondo likaMavovo le 150,000 liyayishintsha impilo yomuntu yabona nje mina nani siyoxatshaniswa ukuthi nina nilesabi iqiniso kodwa mangabe nilithanda iqiniso siyohlezi nje singabafowethu kanje cishe uyibonile enye icomment ithi hey kwaze kwamnandi mfoka Shembe manihlele kanje noMavovo yebo ngiyibonile impela ya eyomuntu ke loyo ngayena umthakathi eyomuntu nje oneqiniso oyibonayo into eright nento errong angithi uyabona mina ke siyohlukaniswa yilokho ngoba mina kulezi igezo zala ekhaya nje njoba abantu ngibageza ngo 3.5 kunemsebenzi mhlawumbe othola ukuthi eyo 6000 leyo msebenzi leyo kweyokuqala angidluleli phambili nomuntu othola ukuthi mhlawumbe asiqalanga ekuqaleni ukuze naye akhona ukuthi angethembe uyabona nje izolo khona la bengiyosebenza khona ngisuswe yikho ekhaya ukuthi ngiyosebenza umuntu owaqala ekhaya njengoba beku December walibona iqiniso likaMavovo wayesecha Mavovo ngicela ukhuphuka unyaka usaqala uzongilekelela la bengiyomlekelela khona angithi uyayizwisisa leyo nto kodwa akaqalanga ngale mali anginike yona izolo uqale ngemali encane yokuthini istart sokuthi asigeze lokho okumele kugezeke kuye emzimbeni kuze ezokhona ukuthi alibone iqiniso angithi uyayizwisisa leyo nto kodwa waphetha amaphondo nezigubhu uyabo okungazange kulenze lona leliqiniso ngoba vele wawathatha egejile la bekumele aqale khona eqaleni Mavovo ngikuzwa kahle uyazi mawuthi ithina bama TV kodwa thina njengenethezeka soyiqhelalanisa kuleyo nkulumo nabo uyiqinise Mavovo ngoba senza iqiniso ngaso sonke isikhathi ingakho into esayisho kwinethezeka TV ekutheni ukuthi asivele nje sishone efletini sikufica uhlala efletini Mavovo uyinyanga kuthiwa uyinyanga efletini emakhaya ulusinkomo uthunywa obhuti abadala mawufika emakhaya bakuthuma esitolo bekunika ikhiye mabekunika ikhiye makufa ugijima ngenyawo ugijima ngenyawo lokho wehla wenyuka kuthiwa hayi umfana wala ekhaya omncane othunywayo osathumeka ekubeni ekhaya kwaziwa nokuthi uyelapha makuthiwa kodwa usiyafika kephi usefletini lapha kuthiwa hayi ugalagala lenyanga ekhaya awuyiphathi nokuyiphatha leyo ngifuna ukusho ukuya lapho Mavovo ngoba iyona into eyinkinga esihlasele kakhulukazi ezweni uthola ukuthi umuntu ekhaya akaze kwenziwa ngisho into ezincane okubonakalayo ukuthi lo muntu unobizo thizeni abalazi ngisho ukulazi bazi ukuthi mhlawumbe uyiphathela ngenye indlela noma uyibambela amatoho kodwa sithola ukuthi useyinyanga lokho njengenethezeka TV sathi thina ngeke sikwazi ukuthi sithi thina sofika singayazi indumba yakho ingakho safika qathatha la eGoli
saphinde saye ekhaya iy'ndumbo sayibona zintathu mangaphosisi ngoba kukhona le yodwa ehlangene zabambili phakathi kukhona la ongena khona wedwa nala esangena khona thina sakwazi ukuthi si-interview kuyona saphinde kusaba ile okuyiyona emegelekeqe yayimela yodwa lapha eceleni kumanje ngoba sila eGoli njengamanje siseGoli la usebenzela khona ngoba sifuna ukuthi yonke into kumuntu siyenze ibe yiqiniso engabuyi umuntu ezokhala kuthina Mavovo nalapho ukwengeza kakhulukazi ukuthi ngoba ula usebenza kanjani ekhaya usebenza kanjani ngoba uchaza ngalomuntu osuke ekhaya kumanje athi uyomlekelela izolo uyomlekelela khona ngala eGoli uyosebenza ngifuna ukusingena kulolo daba njengamanje Angithi imfo kaNhlanzi njengoba ngichaza ningangizwa kabi. Abantu abazoza la kimi befike bezolimala la kimi. Bazobe belinyazwe yini makube nina nivumelana nami manje into emnandi ngani eyenza ukuthi nginithande ayikho nini into enispiceayo ekaMavovo uMavovo uyayikhulumela nina nimpheke ngembuzo ayiphendulele ayikho into yakwaMavovo nispiceayo ebantwini ukuthi igili imanga yenzani nginithandela lokho nje mina bafowethu ilokho nje engifisa ukuthi nikuqikelele futhi nakumuntu oyofika kini afuna ukuthi into yakhe niyispice ukuthi ebantwini igili imanga nize ningakwenzi bafowethu ngoba ukulimala kwabantu bayobe belinyazwe yinina ngoba bebengeke loya muntu bambone ngaphandle kwenethezeka TV. Uqinisele Mavovo? Yebo. Asingene la eindumbeni kumanje uqale ngokuthi kukhona istats la ekhaya awuvele umuntu umenze into athi yena uyayifuna sikhuluma ngalezi ithwalo ke ekutheni ukuthi kukhona umuntu ovele kuthiwa mayiphumelela uthwele omunye kuthiwa hayi lo hayi uyiphumeleliswa idlozi sabona u1 no2 no3 noma unomhlanhla bakhe bokudalwa lo muntu ingakho ephumelele kanje kodwa umuntu ophumelelayo njengamanje emphakathini bakhuluma ngesithwalo ekubeni wena Mavovo wenza iqiniso lokuthi uyakwazi ukuthi mawukhuluma nomuntu uthi wena uzomqala eqaleni la uzomqala khona eqaleni ngaphambi kokuthi lo muntu uze uyomnika lento athi yena uyayifuna noma uyomlungisela lento athi yena ufuna yona uqobo ngifuna ukusingena lapho nazi indumba zila sila eGoli njengamanje ezinye zile ekhaya eMnambethi. Yebo Khehla njengoba nje sengichazile ekuthenini bakhona abantu abaphumelele abangathwele nabangahlanganisa izinto ngoba uyabona Khehla umuntu ongayihlanganisa izinto uyabona umuntu nje ozovela ethi I'm born again engagcabile engashisanga impepho iyamsebenzela inkolo yamsebenzela 100% perfect ngoba into nento uzothi the name of Jesus akaxubi lutho izomsebenzela leyo nto mama usubolile nje umzimba wonke ama raise inhlanga sekuphambene nje bese futhi egcineni suthi I'm born again ilento lezo kudida ezokwenza futhi ukuthi kungayi la wena othi ufuna khona uzuswele ngisho utamatisi wokuthi wenza igrave ngoba manje ushaya ngapha ushaye ngapha ushaya yiba straight kufana nomuntu ozothi mina ngiyabhilivela emthini uyophila ngesihlahla uyophila ngempande ongaxubi lutho ilokho mina engibhilivela kuthi umuntu kahle kahle akangayiphikisi yena usho njalo ukuthi umuntu akangafiki enze into ethi emayenza ephinde yena leyo nto eyoyigxeka ngasese ukuthi uyigxeka yena ephinde futhi eyiphendule le nto ade eyigxeka yona ephinde seyenza ngaseseyenza ngalendlela futhi ade eyigxeka futhi yena leyo nto useyayenza futhi ngifuna ukuthi uye lapho ukuthi kuyenze ukuthi uyigxeke wena ukuthi wena uhambisi kahle Kuyenzeka Khehla uthi uyigxeke wena ngoba yazi mina into engiyithanda iyodwa yazi mina ngeke ngifonelwe abantu nje nabesifazana osisi nje othola ukuthi bona bangena ezintweni zemithi kodwa abalalelayo le inkulumo ezikhulunywa zinyanga bethi Mavovo sizokuthandazisa ngoba uhlezi useqinisweni uyabona ukuthi ingakho nami ngingabakhulumi kabi ngingaligxeki ivangela abakulo ngoba lona lelivangela abakulo yileli futhi nathi esiphila ngalo
uyezwisisa Yizwa la. leli vangela abakulo ileli nathi futhi esiphila ngalo ngoba sonke singabantwana bakaNkuluNkulu akekho ohlukile kunomunye ngoba evangelini simunye. Kuhluka ukwenza nokuthi umuntu ukhule kanjani noma umuntu izinto zakhe zathinteka kanjani kwangenwa kumuphi umkhakha ukuze kulungiswe lezo zinto. Hayi phela khehla kokunye kuyenzeka ukuthi ungene empandeni ngeanger. Oh yeah. Ma ungena empandeni ngeanger izophinde futhi kushaya impande. Ngoba manje uzosuke wenza izinto ngendlela errong ngoba une-anger. Impande ifuna umuntu orelaxile. Yeah. Nokuqondayo ukusebenza kwempande. Oh yeah. Ungangena empandeni ngeanger. Nokuthi ufuna ukukhompyutha empandeni. Ngeke ukhompyuthe empandeni. Ngeke uze ukhompyuthe empandeni ngoba uzothi mawuthi ufuna ukukhompyutha empandeni ijikele wena. Yeah, ilokho nje mina ngikushoyo. Ungangena empandeni ngeanger. Ungangeni futhi empandeni ngokufuna ukugcwalisela abanye abantu ukuthi wena wazi kangcono ngempande. Emhlabeni akekho umuntu owazi kangcono. Isintu sithi umuntu ngabantu. Washo njalo uBrenda. Wathi umuntu ngabantu. Nasemnyangeni ikhona lento ukuthi abantu bayathekelana. Thokuthetha umuntu ngisayothekela ngisathi mhlawumbe ngiyanyuka ngemangosi noma uhlezi uhamba uye ko-Angola noma uye kulamazwe angaphandle ko-Malawi ngifuna ukuya lapho ukuthekela nokuthi ukukhendla ukuthekela nakho konke lokho kuyahlangana la. Kufanele phela khehla kuhlangane ikakhulukazi kithi thina singamagehla ngoba nami insizwe eziningi ziyangifonela kakhulu zidinga into ezithize kodwa futhi mina into enhle into engenayo anginayo. Angithi nginento ngingenayo nanokuthi ke mina ngumuntu onenye inkolelo khehla ngifuna mangifuna amafutha emfene ngiwakhiphe kuyimfene angifuni ungithengisele ngingayibonanga imfene ngoba mhlambe ngizogeja kule yanto engifuna ukuyoyenza kumuntu kanti mhlambe ngifaka amafutha enkukhu. Yebo Mavovo isigezo sikhona isigezo sakho sivula konke sivula inhlanhla ngokusho kwakho. Kuningi okusuke kuvaliwe noma okwaphazanyiswa nasephambili noma emuva kulakho la udabuka khona. Sesikhuluma ngesigezo ke manje ngoba siyabona ukuthi masiya lapha ekuthwaleni vele abantu bazothi lo muntu uthwele ngoba sebebona kuqaqeke izinto zakhe nezinto ebeyivalwe into encane seyiqaqeka lezi sekwehla nemali mhlawumbe ezavale kakudala mase kuthiwa lo muntu uthwele kanti ukwazi ukuthi enze into ngendlela wena omyalele ngayo njengoba ugedla wazi ukwelapha futhi uphinde futhi ungene enhlolweni ukuthi lento ifanele iqashulephi. Ngifuna ukuthi siye lapha ekuthenini ukuthi umuntu wenze njani mefisa ukufika kuwena usebenzela la eGoli uphinde usebenzela emakhaya. Uyabona nje mfoka Nhlanze eke ngikuphe nje isikole samahala ngeke ngikubhadalise. Uyabona kunomuntu othendumbeni akusangeni umuntu. Abantu abasizi. Bese ethi mina mkhulu sengifuna into yokuphila. Ngifuna ukuthwala. Umbuzo uzothi ingani indumba wena yafa ngobufebe. Isidalwe esasikuwe saqhela kuwe sabaleka. Ngoba uhamba ulala nanoma ngawubani. Ulala nabantu abazocela ukwelashwa kuwe. Angithi uyayibona leyo nto. Lesikhathi wena usuyothatha lesa sithwalo. Le yanto kade uyenza lapha wena ebantwini sesizophenduka ke manje lesithwalo sikushaya ekseni nemini nentambama silala nawe. Ngoba manje sesizokwenza le yanto Obuyenza kubantu. obukade wena uyenza kubantu ngoba lo okade engene kuwe usebenza ngaye useqhelile already kuwe. Kodwa wena mawuzoqala la esigezweni uzovuma izona ngithi kuthiwa vumani izono kuze ithethelele. Bese kuthiwa abanye bayayivuma abanye bayayiphika kodwa babheke futhi ukuthi inkosi ithethelele. Ithi inkosi ke ngizothethelela kanjani uma ngabe ezinye nivuma ezinye nibe niphika. Angithi uyabona mawuzile wena wazovuma izono wathatha lesi sigezo wavuma izono zakho uzohamba futhi uyophila ngoba umuntu phela uyaphinda azalwe kabusha. Akushiwo ukuthi mawusukwile bhabhalala ulala inguna phakathi vuka uyithintithe ulandele ezinye. Impilo izoqhubeka angeke kusalo ubalela ukuthi wenza ukuthi ngoba usuyivumile zathethelelwa zahlanjululwa. Abantu abasondele bezovuma behlanjululwe mase bethatha ke igxathe leyaphambili phezulu kwempilo yabo. Ngeke sithi basondele khehla
ngiyaye ngithi mina ovunyelwe inkosi engamvumelanga futhi cha asinankinga naye ngoba angeke sithi basondele kube ngathi sesiyababiza cha mina ngibiza umuntu umuntu angalalela umuntu yena mayevunyelwe inkosi yakhe nezidalwa zakhe uzosondela kwamavovo. Mavovo awuchazela umuntu usebenza kanjani usebenzelaphi kumanje siseGoli siyakhumbula phambilini besifanele sifike ekhaya sikwazi ukuthi sikhulume nawe ukhona ekhaya eMnambethi ngoba siyasifika ekhaya sibuye la eGoli kuloko kudlule besila ngenxa yamaholidi nangendlela okwenzeke ngayo siphinde sabuya la eGoli singakabuyele ekhaya kodwa maduze sokugcina sifikile futhi ekhaya eMnambethi ngoba sike safika futhi phambilini abantu mabangabuka futhi izinkulumo zethu nezingxoxo zethu sino naye ubaba uMavovo sike safika nasekhaya eindumbeni ngokuhlukana kwazo. Mavovo usebenza kanjani? Hayi mina i1 month ngiba sekhaya i1 month ngibe seGoli kodwa ke kwesinye isikhathi kunokwenzeka uthola ukuthi bese ngiyagaxela mhlambe ngokuphuma ngiyendawana thize ngoba cishe nje namanje iviki lokuqala leli lokuphela kwenyanga ngizobe ngingale ePontadora. So ngizofike futhi ke bese mangisuka khona ke sengizobe sengitholakala ekhaya kwaMkhize. So sengishola ukuthi angifuni ukuthi ngizibophezele ukuthi 1 month la bese makungasenzeki bese kube ngathi anginaqiniso. Ngiyaye ngicontrol ukuthi kukhona ni la engibe sengiphuma khona ngendaweni ethize. Kodwa ke nje cha ocingweni nje la kwaMavovo ngihlezi ngikhona ngitholakala ekhaya ke sebeyobekezela kwesinye isikhathi ngoba emakhaya uthola ukuthi ugesi mawuhamba futhi niyabona sile phansi uthola ukuthi ifoni siba nenkinganyana inetwork kodwa egcineni futhi ngigcina ngitholakala nanokuthi futhi mawenze nje ivoice note yakho makubuya inetwork iyangena lapha ya ku WhatsApp ngiyilalele bese ngibuya kumuntu back. Yebo. Okay Mavovo ekhaya kuseMnambethi ucacisela umbukele ekhaya ukuthi kukuphi noMnambethi mayila eGoli umuntu noma engakwazi ukufinyelela la eGoli ufinyelela kuphi neGoli. Mina eGoli ngiseSoweto eMapetla. Yeah kula eduze naseProtea eSoweto eMapetla. Ekhaya ngikwaHladi enumber 2 phesheya kwe8 ila ngihlala khona ke ekhaya kithi kwaMkhize la nane nafika khona. Yebo. Okay inamba otholakala kuyona 0724824 yinamba engitholakala kuyo. Laba bathi hi cha ngibaphendule. Ngiphendula mina umuntu ozofaka ivoice note akhuluma into ephelele bese nami ngiyabuyela kuye ngikhuluma into ephelele. Hayi laba baka hi ngiyaye ngithathele nje ngokuthi yilabantu vele nje abadlalayo yabo nalaba abathanda ukuhlukumeza ngoba phela ngazi lento sekukanga ke ngisho but still basaqhubeka nayo. So sekukwabo ke kodwa kasingene kukho thina sisebenza ngabantu abadinga usizo. Hayi nalaba kothola ukuthi mawuseGoli mkhulu ubuya nini eMnambithi ubuye eMnambithi bangezi mawusukhuphukile ususe eMnambithi laba baseGoli umkhulu ubuya nini ngaseGoli. Hayi laba singeni futhi indaba yabo sisebenza thina ngabantu nje abazi ukuthi badingana empilweni laba bahlale bezenzela izinto zabayi okwabo asingeni kukho. Mavovo sibonga hlakhulu ngesikhathi sakho sibonga ngeqiniso lakho nokuthi baningi abafundayo eqinisweni nasenkulumeni futhi ade sikhuluma njengamanje baningi abantu asekudlalwe ngabo kwakhulunywa ngezithwalo abanye bayasibhalela nje uthola ukuthi ethi umuntu udliwe endaweni ethile uthe ithina bama TV akasayi kule TV ambone kuyena usebhalele inethezeka ukuthi inethezeka ayimsize ngoba uvele kusibanibani siza ukhulume ngalowo muntu ungidla imali yami awuyingane kuleya TV ngoba phela bekhuluma kuleya TV lowo muntu unayo indumba hayi sahlangana eflatini thizeni ileyo nto ke nakhona ebekufanele siyicacise ekuthenini ukuthi ezinye zezinto Mavovo uma sikhuluma ngokwelapha sikhuluma ngezinto esizikhuluma nawe izona ezifanele zilaphe umuntu esakhuluma noma umuntu esakubuka usakhuluma ethi umuntu ngakuthola ukuphila. Sibonga kona lokho ekuthenini ukuthi ungakufihli izinto ezenzakalayo ngoba nawe abakufonelayo abantu mabethi badliwe bakhuluma yona lento oyikhulumayo ukuthi hayi ngambona kwi-TV thizeni lowo muntu usengidla imali yami ngoba abanye bafuna ukulungiselwa izinto
othola ukuthi ezinye zazo bayilanda ndawana thile. Mavovo, sibonge isikhathi sakho. Hayi siyabonga kakhulu njoba ngangishilo ke mfoka Nhlanzi ngathi hayi mina sekuzofika isikhathi sokuthi abantu abalanda igubhu balanda amaphondo ngingasabadingi amavovo. Ilokho nje khehla ngoba into yabi nezinto eziningi enye into futhi kuyenzeka uthola ukuthi laba ababanika lezi zinto ma bemlandelela umuntu ogeza labo bantu bethumela izinkaba ukuthi aziyombulala. So manje nami ngenzela ukuphila nje nanokuthi into yami ingabi nawo umsindo. Sebeyibonela nabasafuna ukuyilanda lezo zinto ukuthi mase ibaxaka bayoya kuphi. Kunjalo mbuke lapha ekhaya uMavovo 9 sila igoli ngoba besishilo ukuthi yabona siyehla senyuka uma kuya ukuthi kufanele sifike eMnambithi siyafika nje iqathatha eMnambithi sengaphazamisa lokho ke ngoba beshilo ukuthi uMavovo ubuye ephume ngaphandle kulamazwe ngaphandle makukhona ayokudinga khona noma eyokucobelela khona noma eyokusebenza khona ngoba mosebenza njengomavovo inyanga eziningi nabantu abaningi bayasondela kuyena ngoba elugedla ekutheneni ukuthi ekwazi eqhubeka nabe bekwazi ukuthi bacobelele ngolwazi. Kuningi ke naye akushilo ekutheneni ukuthi usebenza kanjani. Nawe ke thatha inamba yakhe ngoba eseyishila inamba yakhe ikhona na la screenini. Usilandele inkundla zokuxhumana, ngena ku TikTok, ungena lapha na ku YouTube, ungene ku Facebook, sikhona na kanjani. Igama lami ngingumzothule ngwakashembe isibongo Mafafuke njengedangabane. Sambane samba inkosi angalala maqedo lala bafowazane ayiphinde ibonane yipa.